Ngiyabingelela ekseni. La ukuzihlambulula usebenzisa umlotha lo weyinkuni. Umlotha weyinkuni usuke kubaswe umlilo, wabasa umlilo then bese ufika uthatha umlotha. Amaqanda amabili lawa kungaba iqanda lasesitolo, kungaba iqanda lenkukhu yasekhaya. La ilongwe leli sengiligayile, ilongwe leli ilongwe ubese kuba usawoti omahhashi. Okay, so into oyenzayo ngalento wenza kanje. Uthatha konke lokhu, ukuthathe konke lokhu ukuhlanganise, right? Uyayihlanganisa yonke lento, hlanganise yonke lento ihlangane, ne? Uyihlanganise lento ubese uphahlaza lamaqanda, uwaphahlazele lento bese uyayihlanganisa yonke. Ubese ukha amanzi, uthele amanzi, uyifefe ngamanzi ibese iba udaka. Uma seyiwudaka lento yonke lento seyiwudaka, nalamaqanda wawacrusha la, wabaqaza, ihlanganise yonke lento, ihlanganise ibe udaka. Mase iwudaka lento uyayithatha ke manje. Uthatha lento iwudaka seyimanzi, uyayigcoba emzimbeni. Thatha lento le uyayigcoba, uyibhixa emzimbeni, uyibhixe ebusweni, uyibhixe kuyo yonke indawo, uyibhixe nangaphansi naseyinqeni uma uthanda, nala ngaphansi kweyinyawo, kuyo yonke indawo iphele mase uyibhixile, ne? Then ubese uyasuka lapho uthatha amanzi angango-5 liter awoma afudumele. Ubese ufaka izandla zibe mbili, izandla zibe uthuzi kasawudo mahla. Ufaka usawudo mahla, ubese uthatha lamanzi uwayeka athi ukuhlala. Then lento fanele ihlale la kuwena for 15 minutes, ihleli emzimbeni wakho for 15 minutes. Uyiyeke 15 to 30 minutes ihleli, uyiyeke ihlale nje emzimbeni wakho ube ngathi iyahwaqabala. Ubese uyasuka la, uthatha lamanzi anosawoti, uyageza umzimba wonke. Uyakhuluma nje ubugeza, ungagezela ekhaya, ungagezela emfuleni, ungagezela esigangeni, ungagezela la uthanda khona. La sigeza ubuwena, amathunzi nesimnyama, right? So asikhiphi isilwane, sigeza amathunzi nesimnyama kalento ukuthi into zakho zikwazi ukuthi ziqaqeke, right? Then mase uqedile ungalala, lensebenzo le ungayenza ekseni, ungayenza ntambama, kuzoba kuwena ukuthi ufuna ukuyenza kuphi, uyenza ngasiphi isikhathi. But ungayenzi insebenzo uyenze emini ilanga seliphumile. It's either insebenzo efana nale uyenza ilanga lishona noma uyenza ekseni, ukuze ukwazi ukuthi uthi uvuka uyohlangana nabantu yonke lento ebeyimthwalo beyikusinda uyisusile. So iyona ke into le engikhuluma ngayo, ukugeza ngelentuzana ngeqanda, umlotha ingakho ngithi umlotha wasekhaya ngoba nisuke nibaseyinkulu ekhaya. Mangaphane kuwukuthi umlotha awunawo, awusebenzisa umlotha wamandiya, angifune wena la ozohamba ushaya iginqe emgwaqweni njengendiya, uyabona? So awusebenzisa umlotha wamandiya, uthatha izinkuni, ubase izinkuni zenzela umlotha. Iqanda nelongwe, uyakwazi ukuthi iqanda uthatha iqanda lasesitolo noma uhambe uthatha ilongwe esigangeni. So akunankinga lokho, ubese uyageza sisimnyama namathunzi ukwazi ukuthi ube right. Okay, so okubalekile ukuthi iba nosawudo mahla at least 2 kg, ube namaqanda amabili, ukwazi ukuthi ube nento engangesandla yelongwe, into engangesandla umlotha. Le nsebenzo le ungazenzela yona, uyenza izinsuku ezintathu, uyenze izinsuku ezintathu. Uma kuwukuthi umzimba wakho ungcolile uthi uyageza ngalento yakuncinza, that means umzimba wakho kukhona ungcolo okukhona emzimbeni wakho. Qhubeka uyenze izinsuku zibe 3. Abanye ngithi babayenze 1 day or 2 days, kodwa mawuza ukuthi uthe uyageza ngayo yakuncinza, weza ukuthi umzimba uyancinza, incinza lokhu okungapheli, then iqhubeka ugeze ngayo. Okay, emveni kwaloko ke uyobe sewuqedile ke ngalensebenzo yokugeza isimnyama namathunzi. Okay, siyabonga ke, makukhanye makube mhlophe. Abantu bangahamba bayo-subscribe ku-YouTube, baphinde balalele babuke amavideo amanye ku-YouTube engeke ngize ngiwafake
kulezi ezinye izinkundla zokuxhumana. Masithokozeke makukhanye makube mhlophe. Uma kuthi uyafisa ke ukuxhumana nami mhlawumbe kunento ofuna ngikusize ngayo, kungaba ukulashwa, kungaba ukukhushulelwa umsebenzi, ungangithinta kule number u-083 9471 856 083 9471 856. Makukhanye ke makube mhlophe, izinto mazivuleke. Siyabonga. Shalom.